Bazali sikhona imoto yokuhambisa abantwana esikoleni. Kodwa-ke malume nawe iqiniso uyalazi ukuthi imoto yakhe ayikho esimeni. Bazala-ke nimeni. Ake sihlale phansi lana sikhuluma ngamanani aphansi okuhambisa abantwana ngenyawo esikoleni. Ngakho-ke ake sikhulumeni. Ngeke sibone ukuthi sifikisanaphi. Bazali sikhona imoto yokuhambisa abantwana esikoleni. Kodwa malume nawe uyalazi iqiniso ukuthi imoto yakhe ayikho esimeni. Hayi bazala-ke nimeni. Ake sihlale phansi ngey'ngxoxo sikhulumeni sibone sifikisanaphi. Ngakho-ke mina-ke akukho ongangihlula. Kodwa iqiniso nawe malume uyalazi ukuthi imoto yakhe ihlezi kuhlupha. Emgwaqeni ihlezi isitakile okanye ihlupha ngamavili. Sinikele ngey'mpilo zabantwana bethu-ke kuwena ukuthi senze njani thina. Ngicela ningithembe. Mina-ke ngiyayibambela. Akukho kuleya moto okungangihlula. Kodwa malume noma kunjalo iyakuhlula. Umakhenikha uyamdinga. Bashana nani bazali mina umakhenikha angimdingi. Ngiyayibambela. Leya moto iyazi mina ngazi yona. Ngakho-ke bashana kwenza isiqiniseko ukuthi esikoleni nifika ngesikhathi esifanele. Bazali sikhona imoto yokuthumela abantwana esikoleni. Ngiyacela-ke ningiphe ithuba ninginike abantwana. Mina-ke ninginike imali. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi abantwana bafike ngesikhathi esifanele esikoleni. Kodwa-ke malume nawe lazi iqiniso ukuthi imoto yakhe ayikho esimeni. Hhayi bazala-ke nimeni. Ahlaleni phansi ngalezi ngxoxo-ke sikhulumeni sibone ukuthi sifikisanaphi. Malume baphi abantwana bethu? Ngingachaza. Malume baphi abantwana bethu? Ngingachaza konke okwenzakalile akubanga inhloso kube ukudideka komqondo konke kwenzeka ngokuphazima kweso. Malume baphi abantwana bethu? Asifune kuchazelwa baphi abantwana bethu? Imbongi yasenhlwathi.